ekukhulekweni nilinde kukho konke ninokubonga athi ohlabelela kahle umkhuleko unamandla. Uma ngabe sikhuleka ngokukholwa uJesu uyalalela, akagcini ngokulalela, uyalalela bese uyaphendula. Kodwa bekubiza abantu abazohlala emkhulekweni balinde. Bekubiza abantu abazothi noma ngabe bengawuthola umsebenzi kodwa bahlale ekukhulekweni. Bekubiza abantu abazothi noma ngabe izinto zingahambi kahle kodwa bahlale ekukhulekweni ngoba kuyaqinisela emthandazweni. Baningi namhlanje abantu ababackslidile, bamlahla uNkulunkulu noma bamshiya ngenxa yokuthi bahluleka ukulinda. Kuyalindwa bazalwane. Ngisho impumelelo bafethu, if you are about to be honest, impumelelo ayiveli ifike kalula kumuntu. Kodwa abantu abaningi nje abasuccessful namhlanje empilweni mongambuza ukuthi ufike kanjani lapha ekhona, akuzange kwabalula. Kodwa waqinisela wahlala. So nakulolu suku ngifisa ukuthi nje ivideo yami ingaze ibe yinde kakhulu, noma ngabe isiphi isimo odlula kuso, noma ngabe isiphi isimo obhekane naso. Ngiyacela mntaka baba ungalinge uyeke ukuthandaza ngoba impumelelo yakho isemthandazweni. God bless you.